Sengibuyile ke mbukeli neindaba ke ithinta zama transfer ngiphetheke lapha indaba ke ithinta iKaizer Chiefs naso ke lapha istriker sase Uganda. So kunodaba ke lambukelo olithinta ke iKaizer Chiefs naso ke lapha istriker sase Uganda esidlalela iSimba SC yalapha eTanzania yena ke uSteven Mokwala. So kunezindaba ke zavela la emavikini adlule ukuthi ke ucoach wayo ke iKaizer Chiefs yena ke lapha uNazreddin Nabi wahlangana ke lapha neagent yakhe yena ke uMokwala ngenkathi ke uNabi evakashile ke lapha eTanzania emavikini adlule. I-journalist lapha uMickey Junior yaveza ukuthi ke njengoba kuNabi yade ihlangene nayo ke lapha iagent yakhe yena ke uMokwala wayebuza ke ngaye lapha uMokwala and waveza ukuthi ke uyamfuna kuyona ke iKaizer Chiefs. So namhlanje ke mbukeli kunezindaba ke ezintsha eseyivelile ama-updates athinta sona ke le striker salapha eUganda edlalela yona ke iSimba SC yena kuMokwala nayo ke lapha iKaizer Chiefs. So amasosi ke lathembakele aveza ukuthi ke iKaizer Chiefs isiyenzile ke lapha iformal offer kuyona ke iSimba SC for sona ke le striker sase Uganda yena ke uSteven Mokwala. Bathema bechaza kahle ke laba veza ukuthi ke iSimba SC okwamanje ke bengakaphenduli kodwa kulindeleke ukuba iphendule maduze. Endokunye ke bakuvezile la baveza ukuthi ke yena uSteven Mokwala sona ke striker sase Uganda kunamaqembu kalapha eNorth Africa asifunayo. So injalo ke mbukeli iyona ke le indaba ke thinta istriker sayo ke lapha iSimba SC esifunwa yona ke iKaizer Chiefs. Yizo ke lezi ke mbukeli indaba ade ngiphathele zona indaba ke nje ithinto zama transfer ngizophinda futhi ngibuye nezinye cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.